uNkulunkulu ungumoya owaphukileyo. Ophukileyo. Inhliziyo Bese kuba inhliziyo eyaphukileyo umoya owaphukileyo. Nedabukileyo. Nenhliziyo eyaphukileyo nedabukileyo. uNkulunkulu. Yizona zinto lezi uNkulunkulu akhathalele zona, ngoba ufuna ukuzoba umduduzi, ufuna ukuzoba umuntu ozolapha ingaphakathi lomuntu osefile, oselahlekelwe ithemba, oselahlwe ngabantu emhlabeni, bethi wena ngeke usaba ukuthi wena ufanele ukuba ukuthi wena ngeke usaphenduka, wena sowuyinto yokulahlwa. uNkulunkulu ufuna abanjalo laba sebebalwa njengento engenamsebenzi emhlabeni. uNkulunkulu ufuna abanjalo, noma ngabe sebekutshela ukuthi wena ngeke uphinde uphume emanyaleni. uNkulunkulu uyazi ukuthi ngamandla akhe wena uyakukhipha, akwenze ube umntwana wakhe ophendulwe uNkulunkulu. Akakhomba abantu, ukhomba uNkulunkulu, ngokuba uyalazi idwala lakhe nesiphephelo sakhe. uNkulunkulu uyena osenzela umusa. Sithi sisindisiwe nje namhlanje ngokuba sibona amandla kaNkulunkulu epheleliswa kithi kulobubi ebesiphila, lapho khona besizibona ukuthi sihlakaniphile, lapho besizibona khona ukuthi silungile, lapho besizibona khona ukuthi singcono, lapho besizibona khona ukuthi thina siyiziqhwaga, kepha uNkulunkulu asibuyisa. Kwesinye isikhathi uqaphele ukuthi ukhuluma nobani uthini. Yakizwa theni? Kwesinye isikhathi ukuthi uqaphele ukuthi ukhuluma nobani ukuthi uthini. Ngoba yini? Kunabantu abangezanga ukuzofunda noma ukuzoqaqeka ingqondo, kepha bafuna izinto abangaphikisana ngazo, bafuna izinto abangakubamba ngazo ukuze ekugcineni bathi wena utheni. IBhayibheli-ke lithi-ke ungabi umuntu owanjengomlomo, kepha yiba umuntu olalelayo, angasheshi futhi ukuphendula, aphuze ukuphendula. Ngokuba esifubeni sesiwula kuhlala intukuthelo. Isiwula-ke sikhuluma ngobuwula bokugcwala kwenhliziyo yaso. Lezi zinto lezi zibuhlungu ukuthi ungazizwa, ngoba uyazazi wena ukuthi uhlakaniphe kakhulu. UNkulunkulu akanawo umsindo, kepha unamazwi anamandla asisindiswa umsindo kaNkulunkulu, sisindiswa amandla akhe awaveza ebuthakathakeni bethu. Umuntu angaphila ngezwi, aphila adlule umuntu ophila enemali. Angizwa ngithini? Umuntu ophila ngezwi angaphila adlule umuntu onakho konke lemhlabeni.